sizoyithola. Singaphumi la singatholanga ulwazi. Nami ngikhona abafuna ukuxoxa nami ngizoma la ekhoneni kuwo wonke ama stalls ngizotholakala. So Abosomabhizinisi abantu abancane abanamabhizinisi sinama slots ngeke senibhatalise mahala ha uyeza uwenza appointment sikunikeze opportunity uzozwakala emsakazweni for 20 minutes. Ngiyabona khona nabogogo nabomkhulu sine programs sine show every Saturdays esibizwa ukuthi ezamasiko. You are more than welcome ukuthi nize nizoshare nathi nisitshele ukuthi yini igobongo masithi umuntu uphume ephehlweni kuyini lokho nazo zonke nje lezo zinto lezo. So it's almost so ngina le office entsha ko Old Khumalo Clinic ko Sontonga Road. Our office is there. Hona le job opportunities for bana ba banyane. Some of them u ka dithola ko website ya IEC le log in www.elections.org.za. Amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Kanti amaqili alelizwe ayofela emanyaleni. Ukuthi amasoka alelizwe ayofela enkanukweni. Nkosi khanyisa sekuyisikhathi manje. uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe pho ngani khona abakhusha inyumbazana kumele bahlupheke baze bayongena ethuneni. Nami ngibhale enkondla ngiphilile kahle emoyeni yizo zonke lezi zinto engizibona emhlabeni. Ingani isibusiso siyavuma kepha sicela ezinye izibusiso manje. Noma ngaba imadlana sikwazi ukulala sidlile phela emva kokulwa nemimoya bekumele silwe nendlala.
Inkosi ngiyaxolisa kusho lokhu kepha abenzi bokubi ngibanyanya bonke ngoba ukuba sibabambanga ogqotshweni besoqhubeka nokusenza izilima noma silima la. Yazi mveli nqanga uma sikhuluma iqiniso emva kokubaphuca abazali bese bancane bekumele ubanikeza impilo engcono. Yazi wena wakwazi ukuvela uMeshach uShadrach noAbednego esithandweni somlilo nathi ke siyacela usivikele kulomkhokho osudlangile ukuzibulala phela sithi singalala sivese khona ukhetha ukuphangalala. Phela khona bebaningi sibathanda kepha wena ukhetha ukubathatha. Uma khona esikole ngakho baba sicela uxolo nakuzo zonke ingilosi zezulu siyashweleza baba buyisa unembeza. Indoda master usho amadodakazi akhe acasha ngesithupha abalekela ukuzizamela zalusa ubuya ndodana kaMaria. Phela laba bathi sibanethile imvula yasemhlabeni bebuye bezosulwa yimina kepha uma bengijikela bayakhohlwa ukuthi umuntu omsulwa yimina kulungile angehlulwa yinini asoze ngashintsha ukumina. Hathi umunye engathi ngcono kakhulu kuba ilo yiphulile inhliziyo kunokuba ilo yithobayo ngoba uyohlezi ufela amacala akhe lo wayiphulayo. Hathi oseceleni kwakhe ngcono uhluleke uzamile kunokuhlulwa ukuzama. Inkosi ikhanyisa sekuyisikhathi manje. Bengicela ningibeke emthandazweni makwenzeka ngihluleke ukusifikela mina mathuba. Ningibona nje ngisendleleni ngiyofuna amathuba okulwa nendlala kepha mangihluleka indlela yami ekufeni ngiyayendlala la. Ngoba bathi kuba mnyama kakhulu mase kuzosa kepha seside isikhathi kumnyama ngiboni ukuthi kusazosa. Ukukhanya kwathatha ingubo zakho kwahamba kwala noma ngilula isandla kwafulathela. Kanti ke makhamba ukukhanya ubumnyama buvamile ukuthatha indawo. Hathi omunye umbhalo ungcono ukuhlala ethembeni nokuhlala ekukhanyeni okuthole ngobumnyama ngoba njalo mawulala ithombe zalabo abenza okubi sibuya amawala manje sithethelela nithi awaphumeleli amagwala kulungile nathi siwaqephula lamadwala. Mama vuka mama. Nangu umhlaba uvuka ngolaka phezukwami umhlaba uyangihlaba. Mama vuka mama. Mama vuka. Mama vuka mama. Nangu umhlaba uvuka ngolaka phezukwami umhlaba uyangihlaba. Mama vuka mama. Ngisendaweni yasemathuneni. Kwagijima igazi kwashaqinwele kwavuka usizi izehla inyembezi. Mama yimi ume phambi kwethuna lakho. Ngiyawuzonda umhlaba ngokuba waqinisa amathuba okuphila. Kanti kwakungcono wena usaphila. Sesadla imbuya ngothi sesaphenduka inhlekisa emphakathini. Udadewethu omdala usedayisa ngomzimba usondla ngawo. Kanti lokho okuncane sekwayinikele abafanele ngenxa yokusweleka ethunjini. Umalume usibiza ngamavezandlebe uthi asibonakala ekhaya. Kanti ikhaya liyaphangalala asolokwalala mama. Nobaba wahambisa kwejuba likaNoah solokwashona zange saphinde sambona. Mama vuka mama. Mama. Mama vuka mama. Nangu umhlaba uvuka ngolaka phezukwami umhlaba uyangihlaba. Mama vuka mama. Mama. Mama vuka mama. Kanti siyakhulumisa yona. Sithi ziyabheda nje into zami ngoba ngimazi ubaba wami. Wena mama washona ungangitshelanga ukuthi ubani ubaba wami. Ngithi ngiyazama ngapha nangapha ngiyala. Sengize ngayeka nesikolo ngithi ngizama amatoho. Akukho kuvukayo akukho kuvumayo mama mama. Mama yimi ome phambi kwethuna lakho mama vuka. Mama vuka mama. Nangu umhlaba uvuka ngolaka phezukwami umhlaba uyangihlaba. Mama vuka mama. Kanti udadewenu wakhuluma ngosuku lokugcina emathuneni. Wathi uzosigugusha sifukamele. Kodwa namhlanje masicela uthi sihlula yini ukuyizamela. Mama vuka mama. Ihlukeni imndeni namhlanje ngoba ninehlanganisa imndeni sesangqibe emathuneni. Mama vuka mama. Mama yimi ome phambi kwethuna lakho. Nangu umhlaba uvuka ngolaka phezukwami umhlaba uyangihlaba. Mama vuka. Vuka mama.
Unjani osethempelini? Lengo usasondela ngase-altara athi Nkosi. Mina ngisebenza under i-substance abuse unit kulabantu ababhema ama-drugs or people that are addicted to alcohol. Ama-drugs, it can be nyawupe, cocaine, crystal meth, as long as umuntu adinga usizo ukuthi ufuna ukwayekela. So tina, we are based in Jimiston, F40 Kathleen Street. Kodwa nje mawuyehle lapha eMelunzi wathi uya eSasa building uzolithola ibhilidi lethu. So Jabu mnganami, pick up. So sicela ukuthi nje nivakashele ama social media wethu. Nithi nje Phinda Mzala Entertainment Project. Yeah, then nama supporter wethu Phinda Mzala sithi pick up nakubo futhi. Jabu, thanks a lot, siyabonga baba. Thank you. Dumelang absheni. Igama lami uZamakhuba. Ngiphuma e-African Indigenous Enterprise. I-brand name yethu yi-African Indigenous Snacks. Ama-snacks wethu are healthy. Ngihamba lana noBhuti Mogat, uGawugelo, ubuya ku-Mogat Juice Dairy Blend. Today siyabonga ukuthi bas-invitile. Finance, contribute time, contribute in terms of supporting each other, Mama Flyers, Mama Banner. After that, we must create our own product. Siyazi ukuthi yini lesikhonzumayo. So sizohlala sonke sibheke ukuthi yini lesisebenzisa kakhulu and then sesiqala ngayo. Nathi simenye ubumbano namhlanje ukuthi size phakathi kwendawo sizobungaza nathi le event. Tina njenge Gita Mngoma organization sikhona la around eSluma. Namuhla ke kule event besize nje ngokuzohlaziya amaphupho. Sina si team Victorious ebokona ibhola edlaliwe lapha yabo kunama awards from under 13 and under 15 engizonikeza uKalito la awasho yebo sanibonani ngizobiza vele abafana bathole ama awards so for under 13 ngicela nishayele izandla sibize uMatteo. Under 15 ngicela ningishayele izandla sibiza uXolani.
Tina CUPP Printing, we are based like Al Road. What we do printing and branding for on anything. Now more funa sick print, a sick brand, we can print and brand you. Everything and anything that you see here that is printed and branded, from your perfumes to your gazebos, to your telescopics and all of that, we do it. Sisebenzisana kakhulu neKasi FM, nemoto zabo zenziwa yithi. So now,
ngisasho, yeah, you do have nalana Old Mutual. Tina today silapha kulela tendelela eli green sine care plan. I-funeral cover eqala ku 50 rand that can cover you, your spouse, your kids for free. Then you can also add if you want to cover your parents. But for parents, nabazukulu, nabo auntie, nabo gogo, you add. Old Mutual doesn't have a care plan pela. We do have an investment if we are saying you are covered. See, I'm wearing a sash, right? You all can see that. So I'm a finalist for Miss Alberton 2023. And for me to bring this crown back home, I need your guys' help. So can you please donate amount starting from 5 rand so I can vote for myself. And for those that have bank accounts and are willing to vote, so you start with 15 rand, which gives you 5 votes. Summertime is when it's high. All the trees are starting to be green, making your way to move on. And everybody is feeling summertime, yes. Summertime is when it's high. All the trees are starting to be green, making your way to move on. And everybody is feeling summertime, yes. Summertime, ubona abantwana ngekepesana. Sinamachita siyo palisama. Summertime, ubona abantwana amavesa. Amachita kwamakhula box. Summertime, ubona abantwana ngekepesana. Fun, we bump and we are going to bring ambition. Brothers and sisters, we must be vibration. Cause in the summertime, there's a good sensation. And now we rock and we cut and we feeling alright. Checking the body given by His Majesty. Rastafari is the one and it's almighty. That's why I and I, we are feeling happy. Sisebenza nje ngokuvikela umphakathi kwidakamizwa eliseqeda abafowethu eSouth Africa. Njengamanje silwa nezinto different, ukuhlukunyezwa kwabantwana, ukuhlukunyezwa kwabantu besimame. Mawuthinta thina kuyo yonke iproblem obhekana nayo, just call us. Asike kudeni sila eRamkunuphi la sitholakala khona, sine office eMleleki. Nongwane wa commando yama patrol. Sibone ngathi the way sisebenza ngakhona. Senokutshontsha nokubamba inkuzi nokuthathelwa abantu amafoni sekuphansi. Enye inkinga sinayo kakhulu abantwana. Siyanicela ukuthi noma sengokuthi isikolo sivalile manje esikolweni ningadlali ngamafoni estrateni ngokuthi manje labamthathela amafoni bahamba ngeemoto banihluthulele amafoni bangena emotweni bagijima asikholi kuba bahamba ngokuthi sihamba ngeenyawo. Bese ikwaya yabantu abadala baseKatlehong ebizwa ngokuthi iKatlehong Older Persons Choir. Le choir le yaqala ngo-2010 njengoba isasekhona namhlanje, but ayaziwa la eKatlehong ngoba mhlambi abantu bakhona bacabanga ukuthi ogogo nomkhulu sebaphelelwe isikhathi. Don't pretend I'm on your quad, shush and tell it. They will look around room, Tomo, one of Charlie, Miss Hassa. I go, Nang, no, Milton Dash to Mangan, pitching for your hole, no, you could send that one. I'm too little Fagisan, and Tatan Jengus Tipa. Miss Vegas on the Mana, I'm aligning your Bulana. I'm not posting like Tang and Glicking Muna Limaza. Just go there, like look, I'm glad I don't play no more. So, there's no turning back, clever. Sit back, Campbell and I live in Nectina, except, but he don't have look. By Susi provide in the Casimo's to the Batatela pants, Baby Bazigash, it is raining Tibis Gano Busho and Spegase, Umbonangesang and you, Unganas cat so shad and Tuan, Mama Pandang Utope for corn. I think she get like Swagal and Tuan. The verses which my verses, this verse the out spaces, pieces, father feed, pieces and pieces, secret, this is the matches, that's right, the lyrics, triple system, the touches and fishes, it's like the holy churches, which are any Christian, preachers are into creatures, traditional, ritual healers, speeches, guidance, teachers,
Glitches, killing riches, I set my teeth. Voices of riches faces. Nigga, just fuck this. Sleeping corners, I'm preach this. Fucking pussies like I'm taking patches. Fast, step away from the trenches. And I got money with the coolies. I order these lattice from Arabic. I get these things like this. Practice, only the bodies. Close the head like I'm in the spirit, but crystal head. Love of the dead, break when she off the mad verses. You can't even touch us. Because it's not just these pieces. I'm the part of the axis. I'm the head of the enemies. Quite some pencils. R-I-A-T-I-O-N. We told it right. Yes, we told it right. Expropriation. We're never going to expropriate land for us.
No, relax. We about millions food, man. Expropriation of land. Nice one, well done. Utole one. I bought this uncle. I bought this uncle. I bought this uncle. I bought this.
Aqui é.